certain training Yoba, to be able to do things Yoba, because life requires that. Yoba, You know? Yoba. So if let's say njengamanje we need to understand isimo sempilo sinqondo. Yoba. If you don't know how to handle is this the uncomfortable, you know, then who you think will handle that remote? We are over 20, Yes. approaching 30. Yoba. Yet, and I wouldn't was you. Yoba. Where's some and my trainings are mainly for us defender and defend others. Yoba. Because you've got parents that you're staying with and urelaye kuphi ubani umuntu ozodlalela abantwana inkinga. You cannot rely kubantu njengamanje. Yes, abantu it's an additional like say for instance sit down UP would like utrain uma ngabe upress panic ekhaya uzofika azokulekelela. Yoba. Now kodwa ke while ulinde uCWP what you do if you have a capacity sokuthi ukwazi ukuthi kube khona lethi izozenza basic you need to train for that. So what I'm saying is that musana ukubalekela training ningabalekela training ama-trainings are for discipline purposes. You need to be disciplined, understand imithetho yezwe and also understand izimo zamanye amazwe e-Afrika na-abroad. Then uzokwazi ukuthi nizifundise ungabi ukuthi kuyahanjwa kuyogroova silalela abantu abangeza abanye abathu yabo abanye badla ama-drugs kuma-video abebaphansi abafazi phambi kweni and you think that's life. That's not life. The real life is uzazi ubani ukhoneleni la emhlabeni and why kufanele ube khona for abanye abantu. It may be for your family, maybe for your future family, because ekugcineni nizoba ney'ngane, nizoba nemindeni ibe ney'ngane. Iy'ngane zenu need to trust ukuthi ubaba nami ukhona uzuke. But bakude amatisi ne oyi-chips wawazi ufama ama-headphones kuphela dance ashaye Mhlawumbe baba ngoba usho ukuthi izinto eziningi ziyafundelwa mhlawumbe yini egcina i-generation eningi iqala ngoma license then oma competences bam why i-safety yethu singayibeki on our hands si rely kwabanye abantu. I think it's a part of i-negative society esikhula ngaphansi kwayo. Abantu bacabanga ukuthi if uzokwenza lezi zinto obala manje go train for isibhamu. Understand isibhamu siyinje uqala and train self-defense. Understand how do I defend, when do I defend myself? It's all about training discipline. Now you're training isibhamu. The first thing they teach you is discipline. You know, bese bezokufundisa imithetho yesibhamu. Bese bekuyimanje ukufundisa usiphathwa kanjani isibhamu. So mina I'm saying nina bafana abancane abakhula manje you need to take that opportunity. Musana ukuzwa abantu bekhuluma into engekho. The reason why ngikwazi ukusurvive estratini it's because nala abantu bakhuluma into abangazi by experience. Take it from me, I mean, I've experienced life. I've done izinto and they've done izinto to me. That I can guarantee you if you learn njengamanje lezo zinto ziyokwazi ukukusiza empilweni. Uyabona uma ubona umfana omncane driver iPolo in your mind ubuka isigebengu noma umuntu ozoba isigebengu noma i-drug noma umuntu we-drug in your mind because that's what has been portrayed by abafana abadriver ama-Polo. And kwabona abafana abadriver ama-Polo sebezicabanga lokho ukuthi vele mina ngisigebengu kodwa kasona isigebengu. Akwazi nokuthi idume ispray kanjani futhi impukane. So these trainings engikhuluma ngazo
zisiza ekutheni there are more discipline trainings than anything else. Uyabona if umuntu ophuma kwi-training maybe security training. I'm not talking about taking certificate. Security. I'm not talking about that. I'm talking about people who went through training from grade E, D, C, was a fair A, man or A. Wahamba train is ngendlela right. Ayahamba nje akhiphe imali ngoba that's it's happening now, right? Ngikhuluma mina ngomuntu ohambe lo wenza training. Yabo kuma trainings kunesikhathi la okufanele wenza lethiwa i-drilling, no-driller. La okufanele no-driller khona as leyo platoon leyo e-physique. I-drill is part of i-discipline. Ungabona amaphoyisa namasosha edrilla ucabanga ukuthi kuyadlala. Umuntu okwazi ukwenza leya nto kanjani umuntu o-discipline. You must be able to listen. You must be able to carry a command. You must be able to command to do what you've been instructed to do at the time that is required you to do whatever has been instructed to. So low muntu njalo is a highly disciplined person. So to mark try 10, right? 10 left, go forward, about 10, stop, hold, move forward. There is a discipline elekhayo ngoba yabona youth enganganala nje nibe nebhaji ngoba nilekhe discipline. Even umuntu instructor njengamanje athi, hey boy, don't do that. Hey, you're not my parent. Understand? Nile answer negative than positive. So what I'm saying, mina ube ngami futhi not ube ngami, I will push it and I'll try all my push. We want to start them discipline camps. We will start that as company where we will be actually putting this ey'nganeni zethu ngoba we don't want ukuba notamatisi bafana and amantombazane. We want people who are disciplined, who understand what is happening in reality. Ayodlalwa ngayo. Okay, ngoba wenja manje khona umuntu ozokutshela ukuthi ne usenzani isibhamu mawusuka usenzani isibhamu kodwa khona umuntu ophethe isibhamu and umthetho South Africa uyakuvumela ukuthi usi-aplayele isibhamu uhambe usifundela usi-aplayele ube naso ngokusemthethweni. When you go there amafonela athathwa ngebhamu akaze athathwe ngezandla akaze athathwe futhi ngolokhuzana nge-Bluetooth. So once i-Bluetooth bese yamfona now umuntu ufika kwena zokutry bambe ubuso uyaphethe isibhamu. So if you guys know how to use and highly trained to use and handle a firearm, uzokwazi nokuthi uma umuntu leyo kanjalo ukuthi yini efuna ngiyenze njengomuntu. So si-society engicabanga ukuthi kufanele siyishintshe le narrative leyo ukuthi hayi isibhamu si-dangerous. Yes, isibhamu si-dangerous masifake umuntu wrong. But now into yala eSouth Africa ithi, hey, you know what, isibhamu si-dangerous, you must never. But each and every single day ubugebengu buyakhula. Bazo lezi ngane zethu lezi esithe zingasithathi isibhamu. Understand? Zingasiphathi isibhamu sesisiphatha wrong. Hence umuntu mephuma matric uyahamba umtrain ukuthi how do you handle and use firearm. Ukunolwazi. And njengoba ngikutshela ukuthi before you ever undergo any training, they train you in discipline. Discipline is how to handle that thing, how to control thina imithetho yakhona. And then that's discipline. Then ungazi lutho nje ukuthi uzokuba lapho uyapha idambuzi noma embali noma esobantu. Angisho ukuthi ngilenza amathawula ngoba anjani. Khona okavuzo abantu. So lezi ndawo lezi uma umuntu efike isibhamu uyoqala usazi senziwa njani. The only thing that will come into your mind is yabo. But if you are disciplined, you know ukuthi isibhamu esani uzokwazi ukusenza ngendlela right.
Manje baba, so into eyenza ukuthi manje singayi-equip-ke ngoba usho ukuthi there's a lot okutholayo by undergoing lama-courses or lama-training. So ngoba usho nokuthi abantu they assume ukuthi hayi hlampe ama-security awafundile, but ubaba u-highlight-e ukuthi first thing kulezi zinto i-training they will teach you i-discipline. Mhlampe into exosha abantu ukungazi noma ama-financial cost, kuyabiza nokwenza lezi zinto lama-training because abantu they will rather pay for Virgin Active obani than ukuthi ekhokhele i-training esibhamu. Akubizi. Kuyabiza ungenayo imali. Abantu bakithi bahlupheka bayazama. Kodwa mina ngokwami abazali ba-investe more kuma-basic trainings. Security training, where's the basic computer training, where's the firearm training. Uthi uyahamba emhlabeni nje uye university whatsoever mayithwala lo NSFAS sakho kodwa lezi zinto unazo. You understand? Unakho uyakwazi ukuthi ngiyazi mina ukuthi makuthiwa njengamanje take cover what to do. Makuthiwa njengamanje prone, run or retaliate, uyazi funa kwenziwe njani. You know ukuthi funa kwenziwe njani. You know all those commands. Angisho ukuthi abantu abahamba amasosha. But it's part of life. You cannot say to me, ngizofundisa ingane yami ukuthi igibele imoto mayisuka ekhaya kubo iya esitolo futhi ingane yami ufuna ihambe ngemoto. Awuzomfundisa uhamba ngenyawo. You must train them ukuthi sometimes inyawo ziyasebenza. Hayi imoto kuphela. You know, we need to bring back the old way of training our kids ukuthi sikwazi ukuthi nokuthi wazi umlilo awuphuma esitofini kuphela. Umlilo uyakwazi ukwenza phansi ngeenkuni.